sakwaZulu isikhathi eside ngaphandle kwey'khubekiso ekuphatheni kwakhe isizwe samaZulu. Umntwana anga-add, I'm sure. Ngiyafisa ukuthi nizwe nizwe lo mntwana ngalokho. Umntwana wakafihla inqindi. Ukuthi asiphe ngomuzwa wakhe ukufika kwalolu suku emva kwakho konke okwenzekile. Nasenhliziyweni yami ukufinyelela kulolu suku phezu kwezinto ezivelele indlunkulu ezazingalindelekile nakancane ukuthi zingenzeka, ngoba le ngonyama ibingenazo iy'hibe ey'lindeleke.